Imsipolo uNkulunkulu wamthwesa amandla. Baba wamthwesa amandla. Abagulayo nabahlupheki wona wesondela. uNkulunkulu wamthwesa amandla. Baba wamthwesa amandla. Abagulayo nabahlupheki wona wesondela. uNkulunkulu wamthwesa amandla. Baba wamthwesa amandla. Abagulayo nabahlupheki wona wesondela. uNkulunkulu wamthwesa amandla. Baba wamthwesa amandla. Abagulayo nabahlupheki wona wesondela. uNkulunkulu wamthwesa amandla. Baba wamthwesa amandla. Abagulayo nabahlupheki wona wesondela. Imsipolo uNkulunkulu wamthwesa amandla. Baba wamthwesa amandla. Abagulayo nabahlupheki wona wesondela. Imsipolo uNkulunkulu wamthwesa amandla. Baba wamthwesa amandla. Abagulayo nabahlupheki wona wesondela. uNkulunkulu wamthwesa amandla. Baba wamthwesa amandla. Abagulayo nabahlupheki wona wesondela. uNkulunkulu wamthwesa amandla. Baba wamthwesa amandla. Abagulayo nabahlupheki wona wesondela. uNkulunkulu wamthwesa amandla. Baba wamthwesa amandla. Abagulayo nabahlupheki wona wesondela. Ningizimu Africa worldwide umhlaba wonke jikelele. Ngicela ukunibingelela abafowethu sanibonani molweni. Ngibingelela ke omdala, ngibingelela omncane, ngibingelela enhla nasezantsi, ngibingelela emagumbini amane omhlaba. Ngilokho ngishilo ngithi sanibonani. uMC Pholobaso okhuluma nani ngenhloso yokuthi okumsizayo yena nabanye abantu akubasize. Angikuvimbi, angikuyekisi, futhi angisho ukuthi ungakholwa la ukholwa khona. Ngeke uyekiswe yimina, ngeke futhi uvinjwe yimina. Kodwa ngizothi mina ngomgabe noMandela izinto ziyenzeka. Ufakazi mina. Into yokuqala engifuna ukukubuyisela yona ile yokuthi abantu basizile kubantu abayishumi abawu5 ababuye bezokubonga. Angabi bonke abantu abadla amandla akho. Uma ugeza ngomgabe, ugeza ngoMandela, akulula abantu bonke bedla amandla akho. Number 2, yonke into yenzayo akusale istembu noma akusale umaka noma akuvele phela ukuthi wena wenze leyo nto. Ungalokhu ukhuphula abantu kodwa ekugcineni wena usizakala ngalutho. Kumqoka kakhulu ukuthi usuku nosuku into oyenzayo ayikulekelele nawe. Kungabe ukuthi wena olokhu ufukula abanye abantu beyaphezulu wena uyindawo. Isikhathi sakho lesi. Dadwethu, mfowethu. This is your time. Just call me ku 079 0453 446 uthola ukusizakala. Ngifuna bonke abantu abangenawo lo 500 rand engizowufuna kuwena ngensipho ewu2 uMgabe noMandela. If you don't have 500 rand right now ukuthi ungifonele uthi Mapholoba ngicela ukuthenga insipho uMgabe noMandela kulesi special ososimemezile. If ungenawo nje at all ngicela ungifonele uthi Mapholoba dona angu afford lo 500 rand. Ngizokunika itip
yokuthi kuzuthole le mali le yaMgabe noMandela fanele wenzeni uzokwazi ukuthola u500 wokuthenga uMgabe noMandela after I give you le receipt enginikezwe yona ethempelini la ekuhlala khona lensipho ithole yonke imimoya yokusiza wena. Ngicela ukumemezela ke kubantu ukuthi akusophinde umuntu a-order insipho bese kuphela isikhathi eside engayitholile. Uzoyi-order namhlanje sifake namhlanje within 3 days insipho yakhe izobe sikuwena. If not, you must come back kumina lapha ku comment section uthi Mapholo bakumina kubanga njalo. From umhla ka-20 December 2024 I confess kuona wonke umuntu waseningizimu Afrika ukuthi insipho yakho to any provinces izofika within 3 days. Sifunani njengamanje? Sifuna only 500 rand kuwena. Sikunikeza uMgabe wakho noMandela. Imali yokuKorea sifuna ngoba sekungena iSMS kuwena ethi into yakho isendleleni. Listen very careful. If ungayifaki kuze kuphela u10 minutes sesikufakelile siyalideclineisa iorder lakho libuya back ekuthina. So imali yokuKorea from today isi200 rand. Imali yokuthi sikukoreyele insipho yakho it's 200 rand. Kodwa usifakeli same time. Uqala ufake yokuthenga insipho i500 rand. Bese thina sifike PEP sikufakela iorder lakho kukhala iSMS kuwena ethi into yakho isikuwena. Noma ethi into yakho izofika ngedate ukuthi. Bese usifakela i200 rand yethu. If kuukuthi awuyifaki le 200 kuphela u10 minutes siyalideclineisa iorder lakho because sisuke sesilimele vele thina silimele ku plastic. Ngifuna ukuthi ke kuona wonke ama customer ka MC Pholobas ageza ngumGabe noMandela. Ngaliza kwethu Mzansi Afrika zihlobo zami zithandwa zami lesi special ngisakhele laba abantu abathi thina sekusele insuku ezintathu sekusele insuku ezimbili sekusele usuku olulodwa kushaya uChristmas. I need to prove myself. Umehluko ngifuna ubone within 3 days ugeze ngalensipho. Even izofika mhlambe ngelanga lika Christmas exactly kuwena. Kodwa kusukela ngedate ezofika ngayo kuwe. Ngicela ucalculate ukuthi uyaphela no3 days ungawubona ngomehluko. Ngikhuluma ngo3 days ngendlela amandla asefakwe ngakhona kulensipho. Ngendlela lensipho esishesha ngayo ukufika kuwena. Ngendlela lensipho isinamandla ngakhona. Kunina nonke ngithinteni ku 079 0453 446. Insipho izothatha 3 days ukufika kuwena. Insipho izofika isebenze within 3 days masifikile kuwena. Okwakho ukuthi ungishayele mawukuthi awu-afford ukuthenga lensipho njengoba kuthiwa u500 ngizokunika ireceipt yokuyihlanza senze i-cleansing sikline bese imali engango500 uyayithola yokuthenga insipho. Before even uthenga insipho I'm willing to assist you ukuthi ukwazi uku-afforda ukuthenga lensipho. Also to all those who want to buy insipho but abakhala ngokuthi izodelaya ayisobuye delay, it's only 3 days isikuwena insipho. Secondly, to all those people who are saying we need a strategy, some sort of a strategy so ukuthi we can trust ukuthi lento izoposwa within a day esikhokhele ngayo ukuthi ungayifaka imali yani yokukoreyelwa. Uzoyifaka after 10 minutes sekukhala iSMS. Uzoyifaka within 10 minutes sekunjani sekukuthi sesikufakelele iorder lakho. So ngiyanicela ke nonke ingane zakwethu thathana uMgabe noMandela niguqula impilo yenu. Umuntu owazi ukuthi ufuna umendo lensipho izokwazi kumsiza. Umuntu ogembulayo lensipho izokwazi kumsiza. Umuntu onenkinga yamashwa namabhadi kuthiwa ulalwa into ebusuku noma nawe uyabona iyamlala lensipho izokwazi kumqedela leyo nto. Lensipho izokwazi ukukuvulela emsebenzini wakho noma wena ongawathola amatoha azokwazi ukuvela. Nenhlanhla nje leyo unayo ukucosha imali useyingane phansi noma uthi uyahamba emgaqweni ubingelelwa abantu bekwenzela izinto izobuya. Njengamanje siphelile isikhathi sokuthi wena uthi ugeza ngumGabe noMandela bese amandla akhe adliwa abanye abantu. Uthi ugeza ngumGabe noMandela
okwenzile kubantu bengabuyi bezobonga. Right now ngithi mina 079 0453 446 079 0453 446. Yonke into yenzela abanye abantu u10% wayo ubone. Umuntu omfukulile akabuye ezokubonga. Ngalensipho uMgabe noMandela. Indoda ethandana nawe ayikuphi imali. Lo muntu wesifazana oafodayo othandana naye akakuphi imali. Uma ufuna ukuthi mawuqhamuka endaweni uthembeke uthandeke, igama osulishilo lizwakale, thatha uMgabe, thatha uMandela. Lensipho izokwazi ukuguqulela impilo yakho. Buka ngoba ngifaka i-challenge. Lensipho bayazi abantu ukuthi u2 nje it's 1000 rand. Kodwa ngithi njengamanje it's only 500 rand. For all those who say mapholoba 1000 asinalo but u500 singawuzama. Njengamanje ngikunika i-chance. Thatha uMgabe, uthatha uMandela ukuguqulela impilo yakho. Khona abanye kuyimanje asebe applyile endaweni ezithile akuphendulwa. Kuzophendulwa kwabanye abantu. Wena ungaphenduliwe. Njengoba ugodu kuya kini, kunemithi ethelwayo kini njengamanje ukuthi imoto yakho ayifi ngabe sabuyele emuva ngendlela efanele ibuyele ngayo. Geza umzimba wakho. Uthathele amanzi akade ugeza ngawo, wakuthela imoto yakho ukuthi uyiyakaza uzobusuyirinsa ngalamanye. Ngeke ife imoto yakho usabuyele eGoli wena usabuyele eMpumalanga, awusabuyele eEastern Cape. It's about time la isithi khona zivikele ngomgabe. Lo shaya kuwena lifika itenisi libhampe, libuyele liyoshaya kuye. Lo gadla kuwena umuthi wakhe ufike ujike kubuyele kuye. Asivikele imithi etshalwe kini ukuthi wena mawubuyela khona ulandele ucingo likabasi wakho elithi ungabusabuya akasakufuni. Naye engazi ukuthi kwenze njani kanti wena usugqokwe ile mithi ozoyifica kini njengoba nigoduka nehle. 079 0453 446. Zivikele. Khuluma kuzwakale. Inhlanhla yemali ayibe nawe. Inhlanhla yomendo ibe nawe. Inhlanhla yezipho ibe nawe. Thandeka, vikeleka, hlonipheka ngomgabe noMandela. UMgabe noMandela uzokwenza ukuthi nalabo abangakufuna bakukhuluma kambi masuqhamukile kucace. Ngizothi ke kunanoma ngawumuphi umuntu obona lensipho, ngicela ngakholwa yimi, kodwa akakholwe imisebenzi yalensipho. Ngamanye amazwi thatha insipho ubone umehluko empilweni yakho. Wena osekwayithenga yakwenzela kodwa kwangenzeka kwafika la ufisa ukufika khona. Njengamanje ngithi ispeed ebengihamba ngaso makade ku120. Ngiyasaba ngoba sengihamba ngespeed edlulile kwesaseningizimu Afrika. Ngihamba ngo380 njengamanje. Isivinini engihamba ngaso la kulensipho. Lensipho nganza kwethu ibunjiwe. Yagandwa, yahlanganiswa. Yase imbathiswa imimoya ehlambulukile yezidalwa zezwe zaseAfrika. Amandla aqukethwe yilensipho ayiguqula usizi lakho alenze kube inkazimulo nekusasa eliqhakazile. Ingilosi yesibani senkazimulo kayibe khona kubona bonke abantu kusukela manje abazongishayela ku 079 0453 446 bethenga lensipho ngo500 rand. Imali yokukhoriya ungayifaki, uzoyifaka uma sekukhali SMS yasePep ocingweni lakho. Okwakho ukuthi ungishayele ku 079 0453 446. Wena othi u-afford 500 ufuna ukuba nawo wokuthenga lensipho. Nawe ngifonele ku 079 0453 446. Ngizokutshela ireceipt ekufanele uyisebenzise into ekhona ekhaya kini noma into ongayithola nakamakhelwane. Into ongayikweleta ispaza uyihlanganise izokupha amandla ukuthi ukwazi ukuthenga lensipho uMgabe noMandela. Ngishayeleni kucingo nganiza kwethu. Lensipho ikwazi ukunivulela izinkinga zenu. Izenze zibe into engekho kusala ukukhanya. Ngoba kubhlungu kuba nenkinga ungazi ukuthi unenkinga. Inkingani futhi leyo nayo. Fanele ebusuku wena ongaphuphuphuphe masugeza ngalensipho. Fanele ebusuku lezi zinto ezihamba phezulu zibaleke masugeza ngalensipho. 079 0453 446. Shaya ucingo sikhulume. Bese ke ngidlula ngize esigabeni sokugcina. Kubantu
abathi thina mapholoba sifuna uMgabe noMandela noSawoti lo sekwakhuluma ngawo wokwazi ukuthi ushanela amabala uphebeze yonke into. Ngizoba edela labo bantu ukuhlolelwa mahala. Makuthathu kanjalo faka only 1,200 rand. EyokuKorea ungayifaki. Yona leyo Korea uzoyifaka ngoba sesikufakela iorder lakho. Wena ufuna ukuhlolelwa, ufuna uSawoti, ufuna uMgabe noMandela 1,200 rand. Wena ongafuna ukuhlolelwa, othi ngifuna ukuzama uMgabe noMandela only 500 rand. Isona specially ke sinaso kulo December kuyoze kushaye uJanuary. Ngishayela ucingo ke njengamanje ku 079 0453 446. Sengiphethe. Ayikho into engijabulise ubona ngehlisa kanje ama price njengento ehlele mina. Bese ngehlisile uxoxa izinto ezingehlele. Ayikho kodwa into engijabulise njengokuthi kusukela manje njoba kuyilesi sikhathi sebhizi kuze kuyoshaya lento efanele ngayixoxa kodwa uthe noma ngisho bangamshonga akekho ozobona. Hayi bafowethu ngiyabonga emadungeni, ngiyabonga Ndaba Ezitha, ngiyabonga Nkosi enkulu. Awu ufuye umuntu omuhle ezizweni sakho, uphethe umuntu omuhle. Somabhizinisi uthi hayi mfana kithi lihamba kahle ibhizinisi lami, ngicela uthathe nayi ipetrol card. Kuyoze kuphela uJanuary uphethlomo ngingawusweli futhi ngingawukhohlwa. Nginikezwe nje lama holiday kuze kuyophela uJanuary ngisebenzisa nje ikhadi la mahala ngintanta nje kupetrol wa mahala. Uyayizwa leyo nto. So uPetrona ngukhaleli ngenxa yecustomer lisebenzisa uMgabe noMandela. Lingibizile nje lathi asambe siyodla, phatha umndeni wakho, saya sadla senza yonke into emva kwalokho wathi nayi surprise yakho. Indleko zakho kusukela manje kuze kuyoshaya ukuphela kwaJanuary zithathwa yimina kuPetrol. Nayi petrol card. Uzomana uthi nje qa. Nawe i-toll gate futhi uzothi qa. Thank you very much Mhlonishwa. Inkosi yakhele kuyangithokozisa kakhulu ukuthi ikugcinile nanokuthi nje inkosi engihloniphayo futhi nami kanti izofuya abantu abahle, izogcina abantu abahle endaweni yayo. Mhlonishwa ngisho ngezibomu kanje kuze phela umama kholo ukuthi wenzile ngoba akekho umuntu somabhizinisi ogeza ngoMgabe noMandela engibonane naye ngaphandle kwakho osemadungeni. Uwe kuphela engikubonile. Cha, ngiyabonga kakhulu. South Africa ngehlisa lama price nje ngenxa yokuthi ngijabulile ngendlela eyisimanga nanokuthi ke yikhwela leli lishawe ethempelini ukuthi abantu insipho ngeke besayilinda kakhulu. Kuzoba only 3 days sikubona. Shuthi once wakhokho yaqala uyabala uthi 1 day ngosuku lesithathu insipho isikuwena. Amandla akuyo ayasabeka. Ingakho kukhona abantu abalinda isikhathi eside esesibaqeda njengamanje. Angisafuni ukuhlalelwa ama-orders ebe 500 endlini. That will never happen again. Si fast siyashesha. 079 0453 446. Ngiyabonga kakhulu ukubona bonke abantu abalandela uSiyaviva TV1. Bonga kakhulu ukubona bonke abantu abathenga uMgabe noMandela. Elami igama ngo-MC Pholobasi uAndile wakangcobo. Owami uNkulunkulu engimthandazayo nangu. Ngelinye ilanga ngiyonihlebela. Amanzi anguThixo, amanzi anguJehova, amanzi awuNkulunkulu, amanzi awumqali wendlela, amanzi awumqali nomphelelisi, angumsunguli, ayingxenye, ayikusasa, ayisidingo, uthanda ungathandi. Futhi amanzi can command you. Ngiyakwezwa amanzi nangelilodwa ilanga ekuncenga. Ethacela uwaphuze wena omayo, that is God. Ngelinye ilanga soyikhuluma lemfihlo. Bye bye. Imsipolo uNkulunkulu wamthwesa amandla. Baba wamthwesa amandla. Abagulayo nabahlupheki wona wesondela.